South Africa siyabingelela kuphi nakuphi lapha nikhona ngeendawo enhla nasezantsi nibele uMduduza Mkhwanazi sivela kwinhlangano iThuleleni Organisation. Sinibela namhlanje ke singapha endaweni yaseRichards Bay la esize khona enkantolo. Nansi inkantolo njengoba niyibona nje kuthiwa inkantolo ke Magistrate Court. Sesiduke ke nahambe siyifuna singayazi la sithi siyibona ihardware nalapha kuthiwa isenkantolo. Udaba kwesize ngalo ngane zakwethu inhlangano yethu inhlangano ke evocal kakhulu ezintweni ke ze-GBV. Udlame lolu khona olubhekiswe kubona bonke abantu abaphilayo kungakhathalekile ukuthi ubulili buphi. So ke namhlanje enye yama-case ethu esizoyi-attenda ukuthi ngempela sibone i-progress yayo ukuthi ngabe iyayithola yini i-justice. Ngoba uma kuwabantu besifazane kuye kuphanele phezulu even uhulumeni lo othi impela nawo ulwa ne-GBV. Kodwa ke makuwumuntu wesilisa uhulumeni akabonakala. Udaba esize ngalo salenza phambilini khona la kaThuleleni udaba ke lomndeni wakaMagwaza la engathi kwadlula ubaba wakhona emhlabeni. Ukudla kwakhona kwabaka impica badala ngoba kwangazi ukuthi kunesandla somuntu, kodwa ke okushayisa ke ngovalo ukuthi kwaba khona incwadi yakhishwa udokotela nabangcwabi abangcwabi bathile bakhona khona kule ndawo yangapha empangeni eyayisho ukuthi babe ngathi ke udlule emhlabeni nxa ukukhishwa isisu. Enkampanini yakhe kubaba basebethi ngoba bebesazi isimo sase emshadweni wakhe baba ukuthi asikho kahle, basebethi emsebenzini wakhe kuyasithusa lokho ngoba ubekhona izolo akazakhombisa izimpawu zokuthi ukhishwa isisu. Siyacela njengenkampani thina ukuthi sicela ukuthi ke kungenele i-forensic udokotela wethu aphume wenkampani azobheka umzimba kababa ukuthi ubaba ke ngabe ngempela ubulawe isisu yini. Udokotela wawe-forensic kwafike waconfirm ukuthi no, ubaba akabulawa ngesisu, ubaba ke uklinyiwe ufe ngokuthi asuffocate. So kwase kuphuma ke incwadi ezimbili zodokotela South Africa ezu2 zodokotela, but kwase kuphasa ke le kadokotela wenkampani uyisho ukuthi shuthi ke ubaba ubulewe. Kwase kuba ke ne-inquest docket eyayingasho ukuthi kune-murder because yayinga-arrest. Kwakune-inquest ndedokodweni lakhona baqaleni, but yayisiyashintsha ke manje siconfirm ukuthi it's a murder because udokotela useshilo ukuthi i-murder. Senza ke sakwenza ngokucela umndeni sila sikhona namhlanje ukuthi sizoza umndeni ukuthi ke sekuhambe kwafikaphi undodakazi wakhe ubaba umufi lo size ngaba Magwaza nonkosana wakhe ngapha yena ubaba. Sizobabingela nje basichazele ukuthi namhlanje nokuthi sekusuke kephi kwaze kwafikaphi nokuthi namhlanje besize ngani la. Siyabingelela sisi. Yesawona. Yebo kunjani ba? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Igama nguNomvula ngwaMagwaza, ngihlala kweSakabiyela eDebe anda Empangeni. Nomvula ohlala eTetema njalo. Cha bo, ukuvuka nje yabo kwesilonda. Isilonda sisaphola siqale phansi sivuke ngenxa ukuthi icala kusukela 2020 alinakekanga, but on 2021 lagcina linakeke icala lethu. 2022 kwaphinde kwathula. 2023 kwangcono saxhumana noBhuti Mdu akuThuleleni wasisiza nokuba sila sikhona njengamanje kwakungenxa yakho uBhuti Mdu Mkhwanazi. Akusichazele nje utshela abantu emakhaya mhlawumbe abangazi nabaqala ukuzwa nokubona namhlanje ukuthi kwenzakalani kuze kufela sikhona. Saba nenkinga ukuthi nasihanje lo baba emhlabeni ngo-2021 sangaqonda ukuthi ubaba uhamba kanjani emhlabeni. Kwathiwa ubaba ubephethwe isisu, ube diabetic. Wahanjiswa eklinikhi, wafika eklinikhi engasekho. Uma kuqhubeka insuku emsebenzini kwangaba bangasheshe bekumukele lokho ukuthi ubaba akasekho. Bacela ukuthi before kuqhubeke zonke izinto bacela ukuthi besikhiphele incwadi yokuthi ubaba bacela ukumdlulisa kwi-postmortem beyomhlola ngoba emsebenzini bathi mabenza uphenyo bathola ukuthi ubaba ubephuma emsebenzini engakazi binenkinga. Kwenzeka futhi lokho akubanga nahibe, kwenzeka udokotela wamthatha ubaba uFandile Gek wamhlola njengalokho ecelwe inkaphani ukuthi akahlolwe, nabomndeni wahlolwa ke lwenziwa ke uhlelo lakho lokuthi ahlolwe. Kwatholakala ukuthi ubaba awayengekho diabetic, ubaba wayekinyiwe about 9 or 6 cm indlela iminwe eyayishone ngayo la emqaleni wakhe. Emva lokho ma kwenziwa lokho kutholakala leyo report immediately emsebenzini bafreeza zonke izinto akwazanga ukuthi kuphume lutho.
sithi silindele ukuthi umama uzoboshwa cause uyena umuntu owayekade egcine kuthiwa ubehleli nobaba, ngoba uma sithola ukuthi babehleli bebane endlini kodwa umfana lo ekuthiwa uBheqeza wabashiya behleli bo-3, kwakuwubaba, uMandla Mthembu nomama uKhanyisile Mthetho. Emva kwalokho uthi uBheqeza akazange ukuthi kwasala kwenzakalani, kodwa uyazi ukuthi babehleli bengahleli futhi kahle. Wathi mayisezwa Ntathakusa useyamcela ukuthi ucela ukuthi amthathele ubaba amusephi, amuse eklinikhi. Ucela ukuthi amsize amuse eklinikhi. uBheqeza washo ukuthi imoto yayingekho-ke ngaleso sikhathi. Wangaphumelela ukuthi amuse eklinikhi ubaba. Wasecela omunye ubaba wakuthiwa uMthetho ukuthi ucela ukuthi amsize ngoba umfowabo amthathise ubaba amuse eklinikhi. Wavuma uMthetho amuse eklinikhi. Useke waba nje lo Mthetho wofakazi, abanye bofakazi la eRichards Bay la enkantolo. Kodwa kuze kube namhlanje besingakasitholi isinqumo into eyenzakalayo. Icala ke selilokhu lihlehla semasizwa ngoba ubufakazi bonke enkantolo ubuthuliwe. Akekho umuntu obephatheka kuleli cala ongafakazanga. Wonke umuntu ufakazile udlalela indima yakhe. Njengamanje besithi silindele ukuzwa isinqumo esizothathwa inkantolo mayelana nobufakazi. Into esesiyithola-ke nesiyenzeka nesiyizwayo ukuthi ummeli uNgema, ummeli wakhe umama amthola empangeni. Uthi applyela uMthetho angazi ngizothi kuthiwa 174 othi isiboshwa isicela ukuthi sitholakale singenacala. Sitholakale singenacala. Angazi ukuthi kwenza kanjani lokho ngoba phela uma ubufakazi bukhona ngike ngizwe kuthiwa lowo Mthetho u-applyelwa umuntu mhlawumbe osuke ubufakazi enkantolo obungalethwanga. Kodwa-ke ufakazi thina njengabamagwaza nawo wonke umphakathi uyidlalela indima yawo. Owasenseleni uyidlala indima yawo, amaphoyisa ayidlalela indima yawo. Okay. Siyabonga sisuka manje. South Africa lento ke e-GBV njengoba ngisho nje ukuthi uma ngabe iza ngakubantu besilisa ayizwakali bafethu, asinasithunzi thina abantu besilisa. Akukho la sikhala khona ngempela kuzwakale. Asazi ukuthi kuyoze kubuse yiphi inkosi kuyimake isililo samadana sisizwakala ukuthi nathi sineyinkinga siyahlukumezeka. Umama njengoba nizwa nje umama bengade engaboshiwe ngaphandle apha until umndeni uzosi-approach sasuka eThekwini seza la. Iyo le case ke ngikhuluma ngayo ngithi nami ngabe ngiyasebenza kamasipala weTheku ukube ke ngena le case, ngoba le case ngathi ngizoyi-attenda ngizile ngizocela ukuthi umseshi sihlangane nomndeni asikhiphele idocket asikhombise ukuthi khona kwidocket why sonke lesikhathi ingekho any arrest asebeyenzile because sekuprovekile ukuthi sekuyimeda ayisiyashintsha ukuthi ibe inquest. Ngala ngangithole khona ikholi ke kuthiwa ngizoqala ke emsebenzini kamasipala. Kwacaca ukuthi angidecide ukuthi ngenze njani. Uma ngithatha umsebenzi isho ukuthi le case isala kanjalo. So ke uNkulunkulu wangipha amandla ukuthi no yeke umsebenzi uqhubeke nale case ukuze bakwazi ukuthola ubulungiswa. Engazi mhlawumbe yena kubaba uMagwaza wese ngiphusha mhlawumbe ukuthi no ndoda ukuze mhlawumbe ngithola ubulungiswa uqhubeka. Ngaqhubeka ke sambona umseshi ngayelanga wasikhiphela idocket akuveza phakathi. Okay, kwakungigculisanga mina because konke okukhona phela neflatha isinqumo benomshushisi. Ngase ngibuye ngicela ukuthi ngibone station commander wakhe uCluster Commander ngala empangeni. Sabuya futhi saba nemeeting ngesibili noCluster Commander nomphathi wabaseshi khona empangeni nayo umseshi nefamily. Basibekela idocket la balipherula babheka ukuthi hayi yonke into kahlahlelele kumshushisi. Umshushisi ufuna athathe i-decision la ukuthi uyashushisa noma akashushisi yabo. But konke lokho lawo ma delays ubone ukuthi abantu besilisa bayithola ijustice sonke lesikhathi njengoba bathi sisenjebala yonke leminyaka bebungekho lobulungisa ukuthi ufuna ukuthi isinqumo umshushisi afunde idocket asho ukuthi ngempela likhona icala noma likho yini. Bathi ke balibuyisela kuyena idocket umshushisi. Ngathi nami ngizomthinta abaphathi bakhe eMaritzburg ukuthi nake ba-intervene bangenele bambuze ukuthi kuleli docket kwenzakalani ngempela. Ngathi makuphuma kubona ngafike ngenza i-email ngamthinta umphathi wabo eMaritzburg wamthinta wathi alizi idocket baliletha walifunda kwayimake ekhipha isinqumo ukuthi umshushisi ngempela no la likhona icala akushushiswe. Obekuyinkinga ke because nazo izingane nomndeni ubungayitholi imali zakhe ubaba. Angithi njalo ma? Yebo siqale sangayithola impela imali. Sihlalele nje singayitholi size sayithola ngo-2023 imali kababa.
Imali-ke iphume kanjani emsebenzini because njengoba sekushiwo ukuthi ubaba kunale inquest ukuthi sekavela ukuthi it's a murder. So-ke emsebenzini-ke abakwazi ukuthathela imali ngoba engazi ukuthi unkosikazi wakhe umufi ubephusha emsebenzini ukuthi ba-release imali njengomuntu naye oyi-beneficiary as unkosikazi kamufi, especially ney'ngane futhi ezakhe, konke lokho nje. So inkampani-ke shuthi yayisihle yaze yafika in the age of eweni ukuthi njengamanje siyamdedela because amaphoyisa nawo wenzi lutho. It was that issue kwakufuneka siyiclearishe ukuthi asize sizobona umphathi wabaseshi simthele nomshushisi ukuthi sicela bangenelela, ngempela bangenelela. Kwase kuphuma le ncwadi yokuthi no, umthetho usubophile kumama yena usengaphakathi ejele, but-ke bamkhipha-ke ngebheli. Banenhlanhla abantu besimame bawathola amabheli. Kwase ukuthi-ke kukhishwa le ncwadi-ke manje-ke enkantolo nase-police station ukuthi useboshiwe-ke. Umthetho-ke uthi izandla ezinegazi azibe nesabelo ezintweni zikamufi. Bakubiza ngesingisi-ke bafundile baye bathi blood with hands does not inherit kwi-will or any beneficiary asuke kamufi. So-ke ngalokho kwase kum-exclude-ke sonke lesikhathi umndeni awukwazi ukwenza lutho, awukuthola imali kababa, iy'ngane ziyasafarisha because umama phela akasayinakile iy'ngane, ayikwazi ngisho ukwenza ngisho umsebenzi. Kwakuyimake sekuthiwa-ke iy'ngane-ke aziletheke ama-account azo-ke emsebenzini zakwazi ukuthola imali. Cabathi nenza nomsebenzi kababa? Yes. Sawenza kwakuyi-2 April 2023. Yes, sakwazi ukuthi senzele ubaba isibusiso. Naye khane ezohlonipheka njengawo wonke Nkosi yami amadoda emizi, ngoba thina sasimthatha njengomnumzane. Kwenzeka ukulungisa ngaleyo ndlela sakwazi ukuthi nasikiphe isibusiso sakhe emakhaya. Wazile umama? Akafikanga. Akafikanga kephi? Umama akafikanga ekhaya usenze umsebenzi kababa. Ngoba nje vele akukho ukuxhumana esinakho, asixhumani, akasifoneli, akenzi lutho. Ngisho ngahlangana nawe njengamanje kuzoba ngathi udlule emathuneni ngoba asikhulumisani. Uyena owasidisowna kuqala, ungangokuthi wazositshela endlebeni zethu ukuthi ena ngisho sefile akasidingi ngisho emncwabeni wakhe. South Africa bantu besimame particularly kwenzakalani ngempela, kwenzakalani bodadewethu? Ngiyacela nani bomama nani bosisi nani bodadewethu, kwenzakalani ngempela umuntu uma yakwazi ukuphenduka ubulwane, not only ukuthi nina umuntu esimame kuphela, abantu besizana bakhona baphenduka ilwane, but kulokho ukuthi umuntu ekwazi ukuthwala lezi iy'ngane. Niwu-4 ngithi iy'ngane? Yes. Ziwu-4 lezi iy'ngane nendoda eyodwa ekumkhwena wakhe ayithwala esiswini sakhe yonke lezi inyanga ezo9 ayize ayibelethe ayincelise zikhule, bese egcineni uma ngabe ukuthi-ke sekwenzeka konke lokho sekwenzakele, bese-ke ey'nganeni azijikele nomela wathi ukuthi bekunama-differences bebe nawo mhlawumbe emshadweni wakhe nendoda yakhe, but iy'ngane ezakhe azakhipha la magama ukuthi ngisho emngcwabeni. Waphinde size wathi ngisho emngcwabeni wakhe nje akasidingi ukuthi size sibe khona, singalubeki nje ngisho singezwa kuthiwa ufile singizi. Cha bosisi, anike ningipha ama-comment ukuthi kusekwenzakaleni kanjani. Siyabo sibaningi siyagula but asiyiboni ukuthi siyagula ngokwengqondo. Impela odokotela bezengqondo uNkulunkulu amangazi nasemsakazweni buya kudlala naney'tori engathi zingake zibe khona iy'tori zengqondo namasejini ukuthi uthi noma ulalele ngisho ukhozi kumele sisho sokusilalele kungena udokotela osuke mhlawumbe ezokhuluma ukuthi nathi asiluleke ngengqondo singabalaleli semakhaya, ngoba kuningi lokugula okukhona njengamanje, kuningi ukugula esinakho engqondweni. Nami ngingayibona nje ngihamba ngathi bangisilabona nje liguqubele ngigqoke neyibuko mhlawumbe ngigula impela nje kade libalele ilanga othi ngiyikhiphe ngase kuthiwa nami ngiyagula. Cha belibalele ilanga sifika la eRichards Bay nganza kwethu yikho ngifake iyibuko nje mehlaba kwakuthanda ilanga yabo ngaze kuthiwa nami ngiyagula. Kodwa siyabacela nabaphathi bemsakazo basakhele lamasejini kanza kwethu, banikwe labo odokotela lelo thuba bakwazi ukukhuluma nathi mhlawumbe kungenzeka ukuthi sisinde nathi kulokhu ukugula kwengqondo okungaka. Ngiyakhumbula kwathi umama akazange afike ngisho ukuzohlala emakhandleleni. Yebo, akazenze lutho, akaze nomndeni omvumelanga ukuthi azile ngenxa yokuthi babesaba ukuthi umuntu uma esefaka inzilo wenza noma yini ngenzilo. So babona kungcono ukuthi na engaziliswa engenziswa lutho. South Africa-ke noba nizwa nekulukhuni kunzima kuyale. Okay, ngapha-ke uyena undodana kakhe ubaba umufi. Mtaka baba mfethu ngiyakubingelela baba. Yebo sanibona njani South Africa? Siyaphila jonga kunjani?
siphilile kahle noma siphila umphefumulo wethu ungekho right ngendlela ubaba wethu wahamba ngayo. Kuningi obesechazela udadewethu, kuningi bafuthu esedlule kukhona. Kuyimanje kuyangisinda kwamina engihlala nabo bafuthu, bakhona kabanye abafuthu kodwa nje engihlala nabo isikhathi esiningi kuyangisinda ukuthi even ngisho kwabona umqondo wabo sengeke ngithathe ngathi barafu, ngathi umqondo wabo nje udidekile. Ufowethu wokugcina nje ufunda le esikoleni ukhungatheke kakhulu, uyena sengeke ngiphathe kabi ngoba unalenga ukuhamba kababa wakhe, kababa wethu esingazi ukuthi kwenzakalani. iSouth Africa nomthetho wenza ngenye indlela ngoba uhamba kancane, kubonakele yonke into, ufakazi obukhona emadokodweni, yonke indlela ukhombisa ukuthi ubaba wahamba ngesandla somuntu, kodwa ayikho into eyenzakalayo enkantolo. Lokhu isihlehlisa usilalela kuleli cala, lokhu isihlehlisa nje okuningi. Njengoba nibona ubhuti umdu yena okuningi asengenelele khona nje, angikwazi ukukhuluma okukhulu okuningi ngoba nami umqondo wami uthathe ube ume mawuthiwa ngikhuluma ngalento nje. Siyabonga mfethu, siyabonga. Sinifisela inhlanhla futhi ngathi konke nje kungahamba kahle, nithole nempumelelo. Angithaba ukuthola ubulungiswa nobaba lalele khona naye alwe namadlozi akini mfethu, noNkulunkulu wenu noNkulunkulu wakho baba, balwe ukuthi abuthole ubulungiswa ubaba. South Africa njengoba silana-ke besizosekela wona umndeni ngempela ukuthi inkantolo nansi siyayicela ngempela ukuthi le nkantolo ayibenze phela ubulungiswa, ayibenze nathi singabantu besilisa siyabucela ubulungiswa uma ngabe ukuthi sibhekene nale nkinga ukuthi nathi sibulawa abantu besifazane, siyashawa nathi sishaya abantu besifazane, bayasishisa ngamanzi noma ngabe yini oyicabangayo, bayasishaya bashaya ngamathawula amanzi. Siyacela South Africa musuhleka, kunamadoda ngempela abhekene nenkinga njengalezo, serious, namadoda abhekene nenkinga ezinjengalezo la ngaphandle kulento ye-GBV. Kulukhuni ukuthi amadoda abakhulumi, yabo into dikhuluma besidiyakiwe manje lehlele joint nje ayithanda ukekhaya kunzima. I-GBV nathi sithwele kanzima singamadoda, kodwa ke siyolokhu simile nje saba kathuleleni as long uNkulunkulu mesasibiyele nje nasezitheni zethu nalabo sifisa lokubi esasinika umphefumulo sivuke siyobamela ngisho abantu besilisa as much njengoba sibamela abantu besimame sizimela nezingane, siyolmela nje iqiniso ukuthi konke akulingwane phela. Makuthiwa 50-50 asubone nathi justice siyayidinga. Nama ngazi mhlawumbe ngothi ngiyashada nje, mhlawumbe ngishada umuntu ofika ngibhaxabule ekhaya. So lo sithi newuthweleni ungathuli, phumela obala okwazi ukukhuluma, sikhona sizokweseka noma singenazinqwemba, sisebenze ngenqwembe, thina sisebenze ngamamarshal akathweleni. Kuphela nje sisebenza ukuthi ngephela siyazi ukuthi umthetho sizokushaya nje ngawo, yabo. Okumele kufuneka sikwenze thina siyakwazi, asibanga umsindo ukuthi mhlawumbe siyofika la ngaphandle senza ama-chaos enkantolo njengoba hlele benza nesibize mhlawumbe sibabizayo ukuthi sizobhikisha la ngaphandle, but esikwenza thina siyazi kufuneka sisuke 1 siye ku2 siye ku3 siye ku4 siye ku5 sichithe icala, amafana sichithe icala, umuntu athole ubulungiswa. Yikho-ke njengoba nje sila ngane zakwethu esikufisayo ukuthi le nkantolo ngempela ayenze ubulungiswa sisi. Yebo besicela kakhulu ukuthi Richards Bay basenzele ubulungiswa. Justice must be served. Emndenini wakaMagwaza siyayicelela. Impela siyabonga. Angazi uyena mama wakho Ndwana? Umama semndenini. Sengithukile phela ngibona ukuthi mina mhlawumbe yena uma wakhe sethi bafana hayi ake nibambe izinto zeni kahle bafana. Siyanibingelela sanibona. Sondelani nganza kwethu. Ngicela ukubasondeza South Africa, ngicela ukubasondeza amanye amalunga omndeni amadala okuyibona ke aba amalunga omndeni. Yebo. Hayi sondelani ngapha nizosijoyina. Ngicela nje. Yebo. Oza mama. Yebo siyabingela baba. Yebo baba. Yebo South Africa sesijoyina ubaba ke oyilunga la umndeni. Engazi mhlawumbe ngithi umfowabo wakho ubaba umufi. Impelo lama mina impelo lo sihlangene ngayo lama mina. Baba thina sabakathuleleni. Mina uMagwaza Aaron Magwaza mfowabo kwalezi ingane mfowethu sisebenza naye inkampani not RBM. Yebo baba. Mfowethu yangelama.
Noma besazi mhlawumbe sibe sikhuluma ungababeka nabalaleli kwenzakalani baba kwenzakalani ukuthi sikephi manje kusukaphi Nkosi yami khona sibhlungu ngaludaba lobuhlungu lo. Ngoba umfowethu azange agule kodwa isehlo senzakala ekhaya emzini wakhe ebusuku. Umfowethu ebuye emsebenzini ebusuku wangabe sabuye ekseni avuka emsebenzini. Elale ebuye emsebenzini ephila. So ke ufakazi ubuqoqiwe kusukela eqaleni nje icala lireportwa saqoqa ufakazi ummeli uDubazana umseshi uDubazana kwaze kwafika lapho ke abanjwa khona ke unkosikazi ngokusoleka ke umama walezingane waboshwa ke kuhamba icala beqhubeka nje sethatha isikhathi eside kangukuthi sesina nokudideka manje ukuthi ande inkantolo isebenza kanjani ngoba ufakazi abasebuqoqiwe zabqoqa ingane umfakazi nababe khona ngalolu suku umfethu ebulawa nabaqoqa umfakazi kodwa manje siyamangala nje ukuthi kuzobe namhlanje umfethu washona ngo-2020 imapho sesikwakuba nenyanga March ku-March ya so isikhathi eside kakhulu isikhathi mase siya ku-4 years manje so asazi ngempela ke namhlanje ukuthi yini edathi lokho liqhubeka lihlehla ekubeni uvele inkomba zikhomba khona ukuthi vele nomfakazi obuqoqiwe umseshi bukhomba khona ukuthi ngempela umphumela wonke owenzakala ngumfethu wenzakala emzini wakhe akagulanga futhi ngoba nangabe khathi sithole imiyalezo sagijima ekseni sasafika ekhaya emzini wakhe ngisuka emsebenzini ngathola imessage ekseni esitobhini indodakazi lo uNomvula engifonele nje ngithi hayibo nakho sekunenkinga lapha enseleni umfethu ubaba usesishiyile emhlabeni awu ngabuza kwenze njani noNomvula wachaza wasibeka isitolo ukuthi kade fonela umama wakhe ukuthi ubaba usehambile emhlabeni ngathi begula ngendlela beshichaza ngayo masifika ke lapha na ekseni simfica ekhaya akasekho umakoti sithole unkosikazi wayekhona endlini basichaza cha usehambile phuthume eNPA empangeni yokwenza khona amalungiselelo omncwabo bese sisuka ke nabafowethu asihamba nabo osigwaza ababesebenza naye eplantini kwi-section yodwa sihamba ngemoto yasemsebenzini siye emaphoyisini afika emaphoyisini ethi hayi udaba longaphezulu kwabo khona balwazi udaba likaMagwaza nonkosikazi kanengxabano lomndeni balazi udaba lomndeni waMagwaza lapha eMhawu so kungcono siye eclinic noma siye eNgwelezane ofisini leMantshi eNgwelezane bese sisuka sibashiya kamaphoyisa ke nokuba ngathathanga amagama awo basifika lapha eclinic sifike sifune khona i-occurrence book bayivule onesi i-occurrence book isho isikhathi wafika ngaso umfowethu ebufika ngemoto bemlethe ngayo ethe vele eseshonile babhala futhi bathi abazange bebesam attenda ngalutho okwaphela kwenzakala nje bavele bathi lo muntu bizelena umuntu amaphoyisa noma umshwalense wenu ngoba sizokwenza lutho kuyena vele useshonile vele hayi bese sisuka ke lapho ke manje sesilindele abafowethu kwabezosuka ekhaya obuka eMelmoth esakwabiyela ngempela bafike kumndeni sihlangane ke nomndeni nabatwana ke sisuke ke manje sibheke empangeni ke manje silandela umkhondo wakhe ke lapho aye khona basichazele kumama uthi hayi uye emakhazeni akhe sestation asho negama lawo lo makhaza senekhohliwe kodwa indabeni ayikwandabeni estation bye drive ke ngeimoto ke manje siphekelele khona ke masifika lapha amakhazeni akhona kuthiwa hayi banenkinga njengamanje abakwazi ukugcina idumbu khona lapha abantu asebeshonile babagcina khona ongale ngezansi umbheka ngako yini lokho lapha empangeni okukanje ogenjula khona ibangela ngiyaza ekhasini ngasekhasini ezansi ngasekhasini impela sehleke sesiyofika khona ke masifika ekhasini hayi sibathole laba ababheke amakhaza cha basho ukuthi hayi udaba njengalolu balwazi ukhona umfowethu khona la emakhazeni abo ngenxa ukuthi amakhaza lapha kwandabe asenenkinga awasebenzi kahle
sibuze ukuthi uphi umama umnikazi wesidumbu na bedayi umama usaye lapha estation umgwaqo yengwelezane eHome Affairs uyolungisa khona imnelengwane yamaphepha okungcwaba. Sixakeke konke lokho ukuthi sokulungiswa amaphepha okungcwaba nje singakaboni ukuthi kwenzakaleni futhi ubulawe yini sekwenze nomndeni ungakabikelwa nokubikelwa. Ushone ngayizolo bese kulungisa umngcwabo ngakusasa. Ngishone ngayizolo ekseni kubusa sekusekuseni. Sekulungisa umngcwabo khona ekseni. Ungcwabisela ikusasa. Kwakungolwesine umngcwabo uzoba ngolesihlanu. Kwangolesihlanu ngolesine. Uzoba ngesabatha kodwa ngolesine. Usiyangcwatshwa ngesabatha. Certificate usenza yonke into kodwa. Mase simxhuma ke besixhumanise naye ke. Simthole ngefoni anqabe ethi bangasivuleli simbone. Xake ukuthi mase wenza kanjani manje simncenge hayi baze bavume basivuleleke avume bese simbona kumfowethu cha umfowethu mase simvule emakhazeni siyambona kuyakhomba lapha entanyeni ukuthi kunama branches ebheka ukhona la esifubeni nala entanyeni nala emakhaleni akhe nasemlonyeni akhe ngathi khona into ayiphuma njengamagwebu ongathi mhlambe umuntu ongathi mhlambe behlanza noma umuntu obekade edlile wasehlanza ngoba uyaphuma nangamakhala lento na. Ayike bese sihlanganisa amakhanda ke nje sabe sisiphelele siwumndeni sibone ukuthi kwenza kanjani bese ayi ake sihambe siya phe engwelezane abekuthiwa amaphoyisa bethe la senseleni asiya khona. Amasifika ke engwelezane ofisini likaMantshi fesimthole umama lapha uMantshi engwelezane naye asichaza ukuthi udaba lukhulu ongaphezulu kwakhe ngoba udaba sokufe umuntu so kufanele siye empangeni siyothola khona ubrigadier ophethe amaphoyisa sicela ngoba sesine complaint ukuthi unkosikazi usehlela ukungcwaba ebenomndeni ungazi umndeni alomuntu omkhulu umndeni unabafowabo noyingane ayisibopheleke sisuke ke ngwelezane siye empangeni inkantolo amaphoyisa phezulu empangeni fike khona sithola eofisini abaseshi khona babe samthola lapha sathi umkhisi ayimkhize uyena ke ayesikhulumela ukuthi sikwazi ukusondelana nobrigadier sikhulume solibeka udaba kumkhize ke sisho ukuthi manje sicela ukuthi kube nomaphepha aphuthumayo azohanjiswa lapha emakhazeni acela ukuthi unkosikazi umncwabo ungaqhubeki ngoba sisafuna ukuthi unkosikazi athatha sibe kwi-postmortem seneliseke ngempela ukuthi yini imbangela yokushona kwakhe engagulanga njengoba yena sehlela nje kumncwaba engagulanga lo muntu kuyicala lokho hayi akuzwe ke lo mseshi wayephethe abaseshi lapha empangeni umkhiza ngebhadi wayengekho ngaleso sikhathi ubrigadier kodwa axhumane naye ngefoni hayi bese bethe hayi bazosilungisela manje bathinta amaphoyisa ukuthi aphuthume estation ayo misa lo mncwabo ungabikho lo mncwabo ngeweekend nembala kube kanjalo futhi ngempela sathi sesehlukana nje ngoba nami ngangiza ngapha embona bengihlala khona abafowethu bayekhaya sehlukana sicacela ukuthi hayi supostponiwe umncwabo umfowethu sokuhlelwe ukuthi manje ngomsombuluko amaphoyisa ahamba yomthatha lapha ya emakhazeni awandabe amuse eRichards Bay amakhazeni ahulumeni bese kuhleleka indaba yakhe ukuthi kwenziwe i-postmortem nimbala sibuye futhi ngomsombuluko amaphoyisa ngempela amthatha umfowethu escorte kodwa yowamakhaza awandaba amthathayo ngemoto yamakhaza amaphoyisa ayese escorte abamsa emakhazeni ahulumeni eRichards Bay ngoba ngosathi mawona isibili mawona isithathu insuku nje wayesenziwa ke postmortem ke sabiya futhi saphelela siyomndeni sabakhona ngaleso sikhathi kwakusenomseshi uHlabisi nobaba uHlabisi umseshi wayemele lo case ngalezo nsuku lezo okwaba ngaqeda i-postmortem wasesibiza siumndeni naye khona umama wafika lapha umephuca amaphepha ipasi
namaphepha phethe lawa esebenzela amaphepha omncwaba wathatha umseshi umhlabisa wonke lokho akuthatha wasesichazela ukuthi hayi mfowethu nafuna engakasichazeli esibiza ukuthi sihambe sobuka umfowethu emva kodokotela eqede ukumchecka sihambe sonke safuthi sombona nezingane simbone bone khona vele ukuthi asukubone estation empangeni hayi mase siqede kumbona bese esihlanganisa ke sonke ke sechaze ukuthi hayi khile yena umakoti ethi umelele undoda wena baba ingane umelele baba ingane ngoba kuningi amagama njengomseshe wakhulumayo ke cha abathatheka amaphepha ke lawo ke asho ukuthi hayi ubule umfweni ulimele nasekhanda la intanye imphumele postmortem yasho ukuthi khona ukuphazamiseka oba khona mhlawumbe njengomuntu bempheme emtwister ikhanda okudala mhlawumbe kube nento ephumayo amakhala ayike bese besiyalela ukuthi no siqhubeke siye eCharles Bay kwa Home Affairs siyo lungisa khona i-death certificate isikhohlwa yile esibisiyenze unkosikazi manje sesokwenza i-death certificate yesibili manje masifika la Home Affairs eCharles Bay ayi bafike bathi no ngeke ngoba sekukanjena nje manje yonke imininingwane manje sisePitoli njengoba nje seshintshe yonke into nje ne-death certificate abasakwazi ukwenza lutho sokudaba songadinga ukuthi uthathelwe abameli uthathe isikhathi eside so abakwazi ukuthi manje bangasenzela manje enye i-death certificate ebeni kukhona le esikhala ngayo should i-process ke yokungcwatshwa komfowethu yasihamba idelay kakhulu ke manje wathatha a month manje ukuthi simngcwabe kwaphela uMarch kwaze kwaphela noApril simngcwabe ezi-29 April emva kuba kube nomdonsiswano omningi simcela engafuni nokuthi simngcwabe namakhaza akhe lapha naye sewakhulumile nawe sebegoloza bengafundi bese sizothi simngcwabe ngaphela uyena wafanele akhiphe imali ngoba nasemsebenzini ngoba bebeshadile amaphepha onke ayibiza yena sasingake sikwazi ukwenza lutho ngaphandle ukuthi sithole usizo lakhe kodwa igcinene wagcina ke sivumile ke nakhona saba nomhlangano omkhulu siwumndeni sahlangana khona enseleni emzini wakhe saphuma sayinduna nomhlongo enseleni ngoba indawo yaphethwe ubukhosi safika khona samthola kubaba umhlongo cha salibeka udaba hayi wasemukela umhlongo hamba amaphoyisa enduna amlanda unkosikazi nehlobo zakhe zazikhona odade wabo ukukhulumeka ukuthi cha umndeni bukhala ukuthi indawo lapha enseleni incane asikwazi ukufihla umfowethu endaweni encane engaka nje ikhala lakhe lincane bese imcalela ukuthi aye ekhaya ngoba vele umndeni ukhona ekhaya futhi ekhaya engakaphumi ukuthi geleqe noma phela baseganile kodwa ngokwesuku lethu manje simcela njengomuntu oyilasbone ubaba nalasbone kumama sasikhalela ukuthi abe amathambo akhe beseduzana agcine evumileke unkosikazi phambi komhlongo ke ukuthi ke simthathe somngcwaba ekhaya kwaba ukuthi ke sesihlanganisa kusuku ke sabonga kumhlongo ke samthatha ke ngensuku zakumngcwaba ke mfowethu ke sawumngcwaba ekhaya pheleni kwaApril impela ngo-29 ku-3 April ngo-2020 COVID ifika nje mfowethu wayengasekho kwaqala nje impela nje kulungiselela indaba zo COVID kubhizi ngalosikhathi kuMarch ngokuqala nje kuba ingene kahle iCovid ebusika ngoMay yasiqala impela ba ingene thina sasivele sisemanzini ke so njengoba sichaza ukuthi iprocess yecala isihambe isikhathi eside banama delay icala lokungena empangeni hlehla lagcina ngathi baliqeda icala empangeni sadideka manje ingane zithi manje kuthiwa hayi uthi umseshe empangeni icala ufakazi abumnelisi ilapho ke sambe khona sazathola nangu umfowethu umdu umkhwanazi ethola umfowethu naye useThekwini uthisha beThekwini wahlangana naye ezwa udaba lwakhe lapho ku radio baxhumana umfowethu uthisha waxhumana naye umfowethu umdu wasesiza umkhwanazi njengoba namanje sithwalile kuzobe manje ekuqaleni kwakhe umkhwanazi nganginaye siyongena khona empangeni lapha kubaseshu siyofuna idocket yamfowethu afike sayithola idocket
sasho khona senelisekile ngoba kuthiwa icala liyaphela ebengodwa manje senelisekile ngendlela okuthatheka ngayo ngiqanda simthole khona Colonel khona lapha naye umseshi ambiza umsheshi Dubazana hayi bahlanganise basikhombisa i-files ayifunda ibuka hayi umsebenzi wenziwe wonke uDubazana akukho kukhali sakho uhambile yonke indawo abaseshi bonke abantu abathintekayo bakhona bonke abakhona i-file engako indodlela engako i-file hayi ke futhi ke bese kuqala ke ukuthi kukhanye ke manje ukuthi hayi icala sesilibambile sesibuyisa back icala manje bese liyaphela manje siqala phansi kumkhwanazi njengoba khona ngisaqhubeka necala icala lele elabanjwa yena laseliphunyukile sibonge nje kakhulu uShamasi pusheke ke case ke empangeni izisuka empangeni iphinde iyengwelezane nakhona engwelezane igcine sithathiwe ezana ibisilana ke nakhona ibizilana sithizwe umseshi umshushisi uBadlodla uyena uthatha empangeni waphosa engwelezane siphinde walenqaka lo ngoba seliletha ngapha eBay ngokubona la ukuthi kwakukhona mhlawumbe into ayibona ukuthi ahambe kahle empangeni so kuze manje nje sibhlungu khona kakhulu ngoba nje ngiyobona izingane zamfowethu nje wayehlala nazo inselene ezingane nashe emsebenzini nje mina ngamphenyela emsebenzini laqashwe RBM ngangivele ngisengingaphambili kwakhe wasebenza nje ezikahle nje khumbula nje ongiphunyaka ngena babakhe khulisa zakhumbula samba sokugiya insene nje sicawini lapha eground insene kwakuhle kodwa samangala gcineni imali sokwenzala into enjengalena sethuke kakhulu sisethukile nakho namanje mfethu hey bese imkhonzile kodwa ke sithemba mhlawumbe kubulungiswa uzoba khona njengoba ngiyajabula nje umkhona sibuya mhlasimbe bukhona lapha umkhulekhele khona mhlawumbe uzobe futhi asisize uShamasi asiphushele lapho kubonakala khona kuneyisele khona ngoba ngisho nje fanele angazi selihlanga icala la inyanga nje kulonyaka angazi lihlehla kangaka lingathethwa Tota akekho umseshi akekho ummeli ala wenje kubeni ngishilo njengalezo nje ngoba namhlanje nje futhi khona ongekho liyahlehla futhi yilokho impela esukukhalisa kakhulu ukuhlehla kwalo mfla ngabe sidala laphela lona siyabonga kakhulu siyabonga South Africa nezwa ke bathakatha abantu phela ngaphandle nani kuyafuneka nithandaze nani khulume naye umufi lapha ethuneni lakhe ukuthi hey vukulwe ngoba ngabona ukuthi nje phela egcineni nabo abashushisi namajathule kanzima ngoba nobhekene nawo awumazi ukuthi ngosuku umshushisi nemanje suke ibhena amacala amangaki la macala amangaki bangaka abasuke bekhafula lezo ikhafulo zabo beyibhekise khona enkantolo kade siathindele icala thina nje verelem lo mfethu lo shiswe ngeacid yabo hey sasisuka emnambithi ngayizolo sihambisa umfethu lo wade yohlinzwa savuka sasale enkantolo sasesilele nalabo cameraman sasesilele ngaphansi esiqonqa ngaphansi ngakaza phela eminyadi nengeka umuntu walala la ngithi yabo yini lehlalisa kangaka noma khona umzimba phela kodwa ongekuthi singala kanje enkantolo kubanda kuvule ekhona lapha ukuthi ungala kale ndaweni ebanda bobuthonga bufike so ngizama ukuthi nani zamani ukukhuluma naye ubaba ngithi abona semsamo ukukhuluma ukuthi semsamo ngithi abona abanyaka sibavuke nabo ukuthi hayi ngoba egcineni ngabona kulimana nabashushisi nje bashawa izinto imoya esuka ikhafula abantu bebhekise ngakubona yabo yasezweni so ke nje thandaza mangabe ubhekene nesimo sokuthi icala lakho ufisa liphumelela ngithi yabo ningabekeleli kubona abashushisi ngathi sebezotshaya nabo ba abantu nabo yabo ungcono ngabelungu badla nengulube kabelungu mhlawumbe mithi bingaba yabo ingasebenzi nakubona yabo uthi uyaqaba la uthi qabela ibhuni likushaya eminyaka ibhuni hey hamba ejele likuflashe netoilet yabo cha kodwa nje umuntu awusebenza ebhunini nanti yabo so South Africa yilokho nje siyabonga mndeni wakaMagwaza siyabonga no sikhona asinikhohliwe nje sikhona amanye amacala abasiwabhekelayo nathi ukuthi abantu besilisa ababuthola ubulungiswa yabo ngoba indaba zothando kusesikhathi ukuthi uyathatha kanti thatha noxhaka yabo kubhlungu mase kunje yabona amazi athi uyawakhipha lo mama nje umlobokazi wenu lo mama impela kodwa wayeka kacaci ngakwesintu kodwa ngokwemthetho waseSouth Africa mase beshadile ngesilungu wabona imbala kanti ubona umkhonto cabanga babathandana besafunda labantu igcebane nje lingene nje
ngabangani hamba kwesikhathi ngoba ngifika mina mavakashela mfebe mnandi asisuka unkosikazi angifika ngisho utshwala abanyaphuza ngibona eqhamuka nenkukhu qhamuka nebhodlela shothi lingene nje movie igcibane impela nje ngasi labangani abathola abangani ababi ufakazi walokho impela nje nezingane nje beyikhula kahle kabe beyikhula bengasweli lutho sokungena ke leli igciwane ke ngomfethu bekhululekile ikhadi ehlala unkosikazi ngisho macela ugwaye umthengele buthenga konke bekuthengwa unkosikazi ngisho emsebenzini isikhafu kaftin gwaye wakhe khona la indaba ephaketheni ufuna imali yena wangeke uthola imali kuyena ephaketheni yonke into igcina unkosikazi so yazihamba ke ngena ke leli igciwane ke ngenile lo ngazi laqhamuka ngesandla semfene abasifuna sigadi kunabangani ababi bagcina izinto bayimoshile bona abekhonze nabengishilo babethandana besafunda high school qhubeka baze baqhubeka nothando lwabo siyabona South Africa niyabona ukuthi communication ibalekane nothandweni manithandana especially besinishadile ukuthi nibe close nivikelane ngoba omunye ngaze egcina sengena ezitha ngaye izolimaza uthando lweni nomshado wenu okunye ke ngifisa ukushiya sengivala nje okubalekile there's a question mark la ngane zakwethu case yesibili engiyenzayo webhayo umuntu kuphuma certificate eziwu2 zokushona kwakhe ngoba certificate awuskip home affairs ngaphandle kadokotela osuke esayinile ukuthi lo muntu ukuthi ubulawe yini lo sokuqala esesambile sayiPitoli esithi ubekhishwa isisu sasisayinele obani so certificate yabo ngoba inkantolo yezinto ufuna kuyibheke lezo because uma sizoyeka izinto njenge South Africa futhi bangaka abantu esebefile kufihleke ukuthi ngempela iqiniso bashone kanjani gcine ngatholanga ubulungiswa ngoba phela le certificate sikhishwa ukuthi sisayine umuntu okufundile udokotela saye home affairs esana le postmortem report eqinisekisa ukuthi yini ebulele umufa ngithi yabo njengoba seqhamba udokotela wesibili manje osezohlola ngempela isidumbu esesiconfirm ukuthi isidumbu ngempela sibule umuntu ubulewe ngoqini sizoba nenkinga lo wena nje udokotela kwacaca ukuthi wathumela unesi akazange umfethu amcheck ambone konke nje kwakubhale phansi wayekuzwa nereport yakhe washo ukuthi ngangitshena mina inkosikazi ukuthi umagwaza ukhishwa isisu udla ufuza amaphilisi okugula kanjalo yena akazange nje ambone physical angithi uyabona ngithi nesasizana lokho ukuthi isenkampani labesha khona ngonywa phansi ukuthi umagwaza bese emsebenzini izolo akhombisanga any sign of gula leswa sebethi angena iforensic ezokwazi ukuthi ibheke kunjalo impela nje ngoba wayede ehambile esemsebenzini waphuma ntambama ngo-4:30 waye ekhaya ebusuku wahamba ebusuku sibemgulala ebusuku ekseni sesithothi seshonini siyabonga South Africa siyabonga siyacela enkantolo nansi ingane zakwethu yaseRichards Bay sicela ubulungiswa South Africa siyacela sengamadoda sicela ukubona ubulungiswa kuleli icala leli ukuthi umuntu obulele akajeze mabe khona ubufakazi bakho ukuthi ubulele siyacela ubulungiswa nje sizosibona ukuthi ngempela singabantu bethi siyameleleka kulento ye-GBV leli elinye lamacala ethi siliphethe ngeqoma njengethuleleni esiyokwazi ukuthi sigiye ngalo siliveze ukuthi ezweni ukuthi ngempela amadoda ayakwazi ukuthi ameleleke siyabonga South Africa nisale kahle emakhaya siyabonga